Maswazi mfowethu Duba sikubingelele mfowethu unjani kwa Red Dog Entertainment. Mfowethu kunjani? Hayi sikho. Hayi siyaphila mfowethu. Mfowethu bingelela ababukeli ubanxenxe ukuthi besubscribe Babukela emakhaya siyambingelela ohlelweni Red Dog Entertainment lapho siqhutha khona indaba zomaskandi ngezinto ezenzakalako jikelele nje kumaskandi kusuka emicimbini abaculi abazokhipha nabakhiphile ingoma eziphumile sisuke nje lapha thina sikuthola zona zisashisa ukuthi siyibona kanjani mhlambe ingoma yomculo othize mangabe ikhiphile mhlambe imicimbi ethize ngoba njengamanje siyabona ukuthi miningi imicimbi yomaskandi esuke yenziwa futhi siyabona kunabaculi abaningi njengamanje abanye bayahlehla abanye bayangena kunezinto eziningi ezenzakalako emicimbini thina masifika la ku Red Dog Entertainment sikubekele zona zishisa sikuhlazile sikutshela ukuthi kusuke kwenzakalani nini futhi wona kwakho nje sicela uhlale njalo lapho lethu usubscribe Red Dog Entertainment lapha ku YouTube Red Dog Entertainment lapha ku Facebook Red Dog Entertainment futhi lapha go TikTok njalo nje uzothola zishisa indaba sibekela zona ngibakabiyela siphethe namhlanje mfowethu indaba esiyiphethe namhlanje engifuna wenabe kabanzi ngicabanga nje zihloko embili sebekhulumile abanye kodwa uyazi ngoba nathi sibigcineni sesizoayina ngicela uayine mfowethu sithatha usibeke umthandeni umfowethu wamanqele sibone eyikhipha emcimbini kaMaskandi ezoba se-KZN nangempela emcimbini okade ukhona asimbona ngathinda uPaula kwakho lapho oqala mfakabiyela indaba kaMthandeni uma ngabe esayiqala yena ekhuluma nje mangiyibuka ngathatha mina ngathi isiqumo sikaMthandeni kithi thina singaphandle esingazi kwenzakala ngaphakathi kuye masiyibuka thina angiyibona ukuthi iyisinqumo esihle lento ngezathu engingazibala zibe 2 or 3 okokuqala uMthandeni unabalandeli abaningi eThekwini abadinga ukumbona nangabe kunemicimbi ethize abeza imicimbi bafuna ukumbona uma ngabe engasekho uba uthini ngabalandeli bakhe baseThekwini yakubona okwesibili uMthandeni njengamanje ngicabanga ukuthi ingoma yakhe iParis imenzele umsebenzi omningi endaweni zahlukahlukene wathola umsebenzi emkhandlwini naseyindaweni eziningi lento le yake sibiza ngokuthi itrend akuyona into yaphakade into efikayo indlule njengamanje iParis sakhona kumfaka kiyo yonke iminyango ethize nengasimiyango kaMaskandi ekwazi ukuthola umsebenzi khona lokho kumenza ukuthi abe negunya eze ayibone ukuthi noma engahlehla emncintiswaneni noma emcimbini ethize eseThekwini azibone engakwazi ukuthola imisebenzi kwezinye indawo kodwa ke silindele ukuthi manje ayilamanise iParis akhiphe manje ngoJune njoba ethi uzokhipha ngoJune lokho kusho ukuthi manje kuzokwenza ukuthi uma eqeda ukukhipha ngoJune ingoma yakhe iParis kuzomela manje ifocus sisuke kiyo ifocus yethu ibe ku album le azoyikhipha sekuzodependa ke manje ukuthi ikhona yini ingoma azoyikhipha ku album ezokwazi ukubamba indawo yeParis iphinde futhi imthathe imfake endaweni ezithize nethize mhlambe kweminye imicimbi noma ekuyona imicimbi eseThekwini iphinde futhi imtholela umsebenzi kweminye imicimbi ekungeyona le eseThekwini ahlehle kuyona yena njengoMaskandi bese sithi ke manje ukuhlehla kwakhe uMthandeni endaweni akithi mhlambe emcimbini eseThekwini ngoba emicimbi eseThekwini njengamanje iyona imicimbi emkhulu sibala imicimbi efana nempucuzeko sibala imicimbi efana ikhophuka nezakhe ngithi sibala imicimbi nayo iMother of All sikhuluma ngemicimbi engathi nje inesasasa njengamanje umbuso wamaciko uyabona nayo imicimbi yonke leyo eseThekwini emkhulu uyabona le micimbi lena ke mfowethu idependele kubalandeli kakhulu ingabe ke umbuzo uthi manje abahleli bemicimbi ingabe bazolimala yini ngokuhlehla kaMthandeni eThekwini mangabe sikhuluma ngemicimbi kaMaskandi noma bazosizakala bona ngoba kuthiwa phela usiqhaqhwa ngithi mangabe eyewapho kwaba khona emicimbini akhambi kahle ufike emosha izinto yabona elami lithi basazokhala kakhulu abahleli bemicimbi mfowethu ngokuba kwami bahleli bemicimbi basazokhala kakhulu ngoba uMthandeni ngicabanga ukuthi igama lakhe ngempela kancane kancane kuyaproveka ngoba ukhumbula ukuthi akaqala ikenza lento impucuzeko yonyaka ayilondlulo ya wayengekho ngithi
kwabonakala. Sanibona sasila nabo bahle bemcimbi babona ukuthi engathi le nto afuna siyibuyisa bayibuyisa ngonyaka olandelayo. Oqala manje ikhuphane zakho ubengekho Mthandeni. Simbone ngekho ukhuphane zakho. Sibonile futhi ukuthi hayi kuthe cwambi futhi abalandeli ke bakuveza abanye bethi sifuna Mthandeni. Wala Mthandeni ngekho. Ikhuphane zakhe bingekho mnandi ngoba Mthandeni njani ubengekho yabona. Lokho kwamase kunabantu abakuvezako lokuthi ibingekho le uMthandeni ubengekho mnandi kanti futhi nempucuzeko le la weMthandeni wayengekho khona. Kwaba nabalandeli bakhuzana abangazange bayampucuzeko. Kwaveza bona ngqo abakhuzana abaMthandeni bathi bese ngeke thina siyeThekwini siyempucuzeko ngoba lento ayinamsoco. Uma ngabe sekuzosuka abalandeli babacula abathize bathi abayi emcimbini othize ngoba imbangi ingekho bathi ayinamsoco lento. Lokho kokutshela ngosobala ukuthi ukulimala kwemicimbi ethize nethize uma ngabe uMthandeni ehlehla kuyona kukhulu abahle bemicimbi bazolimala khona. Awu sukaneni madoda hayi uyichaze kahle mfowethu injalo mfowethu injalo angeke mfowethu siwaqamba amanga. uMthandeni igama lakhe likhulu mfowethu. Uyibrand enkulu ngendlela esimanga. Kodwa ke mfowethu nayi ke ingqikithi ngicela usithathe usibeke ngeinto ezenzakalele lapha emcimbini kuyikhuphukane zakho. Sibonile abebevotelwa salibona ithwasa lekhansela lalokhu lihlezi ku1 kwaze kwasekugcineni. Kodwa mfowethu kube nesiphithiphithi ke la selihlehla liyolala u3 sekuyolala unjoke. Awusithathe nje usibeke ubeke nje nomcimbi ukuthi kube kaphi isithunzi somcimbi lento ngoba bese kwenzeka isiphithiphithi abalandeli bethwasa lekhansela sebelwa lapha. Bababiyela masikhuluma ngekhuphukane zakho kuningi okwenzakele ekhuphukane zakho futhi kunezinto ezinhle kunezinto futhi ezinamabala lapha ekhuphukane zakho ngoba ngicabanga ukuthi ikhuphukane zakho eyonyaka odlule ibe nesasasa elihle kakhulu futhi ngicabanga ukuthi ibe impumelelo ngalendlela exakile ukuthi noNgelovi uze wathi hayi ucabanga ukuthi manje ayithathe ayenze enye ibe khona eGoli ngendlela yayiphumele ngakhona. Nokho ke manje ayisiqale la ukuthi sibheke yiziphi izinto ezenze ukuthi ikhuphukane zakho ingabi impumelelo ngalendlela beyilindele ukuthi ibe impumelelo ngakhona njengoba yenze ngonyaka odlule. 1 imother of all leka Mama uZimiphi kokuqala iyona eqale nje yagqilaza ikhuphukane zakho. Ngani ngoba ngonyaka odlule asibanga nomcimbi obheke ngqo obheke umcimbi kaMaskandi okhona before kuzoqhamuka ikhuphukane zakho. Kodwa kuloko kube nomcimbi onjani esibona kuzoba umcimbi omkhulu ngokuhamba kwesikhathi imother of all obekhona uthi usebenzise indlela ethi ayifane nale esebenzisa impucuzeko ngokuqasha abaculi nanokufuna abaculi ngoba lento yokuvota njengamanje mfokabiyela ngithi ayangiyibeke nje abantu abalandeli nabaculi bayibeka emakhanda akuyona into ezophela njengamanje. Abahleli bemicimbi abaningi bazosebenzisa yona ukusuka manje ukuya phambili ngiyibona isizothatha isikhathi eside ukuthi yekwe okwamanje iyona ndlela abayosebenzisa ngani. 1 benza imali abasadependele kakhulu kubaxhasi bathi belinda abaxhasi bakwazi ukwenza imali ngamavoti eneke lento lena yenza imali eningi mangibhekile yenza imali eningi kwedlula imali mhlambe abangathola abaxhasi plus kunamathikithi asuke ethengiswa yabona. So lento yokuthi niyavotela abaculi ngo1 rand ngo2 rand abaculi abathiza nani yonke lemidlalo abayenzako leyo yenza imali eningi angeke isuke njengamanje isazoba khona. Sindlwe lapho ke siqonde ngqo kukhuphukane zakho. Ikhuphukane zakho ibinama group ibino group B ino group C. Ugroup A ubungekho ngithi ugroup A bekungulaba nje abaqashiwe nje bese ugroup B bekula khona sibona kunabantu abayisithupha abasuke bevotelwa nakhona bavotelwa ngani ke ngokuthenga itikiti elibhalwe umculi igama lomculi usuke nawenza kanjalo usuke uzibeka ethubeni lokuthi uvotela umculi loyo ukuthi abe khona ku top 6 ezowina imali eyisamba ezinga 100,000. Kuphinde kube ne top 3 nakhona bekwenziwa into efanayo bothenga amatikiti
nakhona usuke uphusha umculi othize omthandayo ukuthi abe khona ku top 3 ezowina lapho ku number 1 khona unumber 1 ezowina isamba semali ezidla ngo-50,000. Lapho ke sikhande khona ukuthi sikhande kunabaculi uLimit, uMlabalaba, ubani uMenzi. Ibona kade belokho nje beshintshana ngaleza inombolo. Egcineni ke uMenzi uphumelele. Lakhona ke akubanga nezikhalo eziningi ngoba ugroup C wakhona nge-Thursday noma nge-Wednesday makuphuma ama-result ubekade uMenzi ehlezi number 1 vele. Noma sekuwinwa ke ngeSabatha futhi uMenzi wawina. Leya group leya ayinazi sinyokotha ayinankinga. Nansi igroup manje ke bafethu esinenkinga nayo ke. Le group le i-top 6. I-top 6 ke mayiqala mfokabiyela inamaviki kakhulu iqala isahamba ngamaviki saphuma ngeviki. Yahamba yashintsha yaphuma kabili evikini. So ngenkathi iqala sibona first week kwaqhamuka uNjoko kwaba khona kwaba khona uBahuphe engekho uthwasa lekhansela. Kwaba khona uMdumazi bangena abaculi bangena I think uSminoff ehlezi ku number 1 uNjoko number 2 kanjalo nayibuya iphule inaza lesibili uNjoko uphi ku number 6. Ithe manje isuke iqhubeka Njoko akasekho ku top 6 yabona akasekho nje wasambona manje ihambe futhi asikhatha eside nje akasekho sekushintshana ke manje amageza kushintshana manje amavikela ambuso ayangena jikijiki uBahuphe yabuya jikijiki nayo iCouncil Council yangena futhi lithe manje ngena nje lahla number 1 la sele ibamba njalo ke lento le uGajeni sambona ehlehla ngoba bekela umcimbi lo bekade ngisho besinawo we Mother of All bekade evotelwa khona egcine ewina khona ubelokho ehlehla uGajeni ehlehla sikulindele vele ukuthi uyothi mhla kuphela lo mncintiswano wo Mother of All uGajeni siyazi vele besekulindele ukuthi uzobuya abonakale ekhuphuka ngala vele uthi makuphela wona sambona uGajeni ubuya ku top 6 wangena wabuya ku number 3 wangena uGajeni sambona nami bengilindele ukuthi uGajeni engahle emqhuzule uba ulo uthasele cancel lapha ku number 1 yeah bengilindele ukuthi engahle emsuse kodwa ke ama result ekhaba bukele agcina athi mase ngeThursday maphuma ilast ngoba bekade kukhishwa ama result angithi maphuma result okugcina aphumile okuthiwe lawa okugcina siwakhipha ku public then okulandelako sesiyobona ngama result kuphi emcimbini maphuma uNjoko bekhona kule top lena ngizaleyo ubengekho ungisakhumbula kahle uma ngabe ubengekho uma ngabe bekhona ngenzela beko number 3 if bekhona kodwa uma ngabe ubengekho number 3 ubengekho at all. Okay uma ngabe iphuma iThasela Council lihleli number 1 uGajeni number 2 uma number 3 bekungekho uSmiramira bekunoNjoko uma ngabe uNjoko bekhona ngisakhumbula kahle lapho ke bangixola babele emakhaya. Okay jiki masekufika ke manje mfokabiyela sekufika kukhona zakho sekumele kumanyezelwe ke manje umuntu ongqoshishiliza uyena obamba number 1 ozohamba nesamba semali ezinga 100,000 sikhanda ukuthi sekuwina ubani uNjoko nawawina uNjoko iThasela Council lithwala ku number 3 lisuka from number 1 lawohlala ku number 3 number 2 uGajeni oqhubeka nawo wahlala khona ila ke manje ke lento iyenza ukuthi kube ne trend eningi kube nezinkulumo eziningi nokho silindele ukuthi namhlanje kuba namhlanje imandene silindele ukuthi namhlanje sibone ubani uNgelo V omphathi womcimbi ebuya ezochaza kubantu sizophinde sibuye futhi sizohlaziya inkulumo yakhe sibone ukuthi ngabe likhona neqiniso onkulumo yakhe masibheka ama result awakhiphile nenkulumo yakhe sibone ukuthi likhona iqiniso yini kulento asuka ayikhuluma ngoba njengamanje kwathina nathi asibone iqiniso kulento yonke eyenzekile kukhona ukuthi masibhekile ngeso ukuthi ngathi kukhona ukugunya lapha ngathi kukhona ukubusa ngesandla esinamandla yabona abalandeli ke manje sibathi uwina kanjani uNjoko eziphendulela ukuthi cha bafethu umcimbi lo ubungaya ukuthi unabalandeli kakhulu ubuya ukuthi nawe ungakwazi ukuyithengela amatikiti mangabe kunabantu okwazi ukubacela iguletize zithenga amatikiti thatha ifamily yakhe yonke umuntu athenga amatikiti athathe wonke umndeni wakhe ayenako umpucuzeko noma athenga amatikiti apha abantu abathize amatikiti la uthi ayenakukhuphuka ayekhuphuka nezakho sengithi impucuzeko
athi abayinayo kuphi bayakhuphuka nezakha abantu abathengele hayi ngoba ukuthi kufuna kuthenga abalandeli bakho kuphela nawe ungawathengela abantu abathize bese bahamba banika amathikithi bayakhuphuka nezakho. Kodwa-ke mina ngithi ngokwami lento indida uma ngabe kuzothi kusele usuku olulodwa umculi engabonakali esethubeni ngoba sifuna sibuka amathuba angabonakala sethubeni lokuthi engahle ngoba yabona kuba uGatsheni uwinile bese ngathi hayi mhlambe nge-last minute ngoba vele kwakuthiwa inombolo bezingashiya kakhulu inombolo zabaculi bezingashiya kakhulu ngokuthi mhlambe beshana ngamathikithi awu5 ngamathikithi awu10. Kodwa-ke uma ngabe mfokabiyela ngike ngathi ngihlala phansi ngayibheka lento ngathi uma ngabe uNjoko beka sethubeni lokuthi ewine kodwa esethubeni lokuwina nje kodwa abalandeli bengakuboni lokho ukuthi uNjoko sethubeni lokuwina, ingabe kukhona yini umuntu mfokabiyela ke siyibuze lento abantu bayibheka abantu sibanike mhlambe i-doubt ekhona, ingabe kukhona yini umuntu ongaphakathi kupanel yempucuzelo yekhuphuka nezakho ngoba uNjoko mangabe kuvezwa iproof nginakho mina ukuthi uNjoko uwine first square mangathiwa nje kuvezwa ini iproof yokuthenga amathikithi nginakho mina ukuthi uNjoko kuzovela isiqiniseko sokuthi uwine first square amathikithi akhe abe maningi vele. Kodwa into enginayo emqondweni wami into ethi kunokwenzeka ukuthi ukhona umuntu okhona kuthimba lekhuphuka nezakho okwazi ukuveza izibalo yaza mfokabiyela wakwazi ukuveza izibalo ukushiyana kwezibalo ukuthi ulo uthosela cancel no Gatsheni izibalo zabo zingakanani ukushiyana ukuthi uma ngabe wona Njoko ufuna ukubandlula kudinga uthole isibalo esingakanani. Uyabona mina ngingathi uma ngabe kube khona ukwenzelela kungabe khona ukuthi ukhona umuntu ongaphakathi mhlambe oputshuze izibalo yase ibona ke imambane ukuthi nabantu asebenzisana nabo nje ukuthi uma ngabe madoda singasebenzisana noma nengixhasa ngemali ethize sigijime sibutha amathikithi angaka ngakwazi ukuthi niwine yabona ngokubheka izibalo zakhe nokubheka izibalo zabantu abangaphambili yabona basebenzani kanjalo bakwenza baphumelele bakwazi ukuphumelela. Okay mfowethu kulungile ke sizobuya emva kokuba lolu daba umnikazi womcimbi eseyikhulumile inkulumo yakhe wachaza ukuthi kwenzakalani. So wena ukugoqa nje lento yokuthi kuvotwe nemncintiswano yasemcimbini uyibona izohamba ifike phakathi komhlelo wemicimbi namaciko? Ngiyacabanga ukuthi ngokuhamba kwesikhathi kuzomela ukuthi oqala nje kumele ukuthi abahle bemicimbi imali abayikhokhela amaciko ithi ukuphakama. Ngani ngoba uma ngabe bevota njengamanje bona mangabe sikathi ake sikhiphe amavoti ngempela kuvezwa izibalo ngoba lento izofana nento yasekhosini ukuthi kuthiwe uKhuzana uthole over 900 something thousand yamavoti of which mhlambe kuvotwa nge1 rand or 150. If uthathe nemali kaKhuzana le number yalabantu labo uyithamza le mali ukhanda ukuthi umuntu wenze about 1.5 million ayedwa ngamavoti akhe yedwa bese wamzomnika imali nga100,000 awumnikile even ne half of a million or mhlambe 200,000 uzomnika imali ngango 100,000. Lokho kuzokwenza ukuthi abaculi bahambe bese bathi no lento lena asafuna ukuyingenela yabona ngoba idla amandla ethu iningi imali abahle bemcimbi abayenzayo kunemali esiyitholako ngokuqala lokho kumele abahle bemcimbi bahambe bakhuphule imali. Okay mkhulu hayi no asibonga khehla la mayi valelisa lapho kumbukeli ngasekhaya kodwa ke umthembisa ukuthi siyabuya. Babukela emakhaya sikhona esiqongweni lapha ku Red Dog Entertainment la sitholakala khona lapha ku YouTube lapho indaba zethu sikhona zonke sifaka khona. Sicela ukuthi ni subscribe futhi ni like ni comment nibeke ihloko sibuye thina sinilethela zona zisashisa.